Ingonyama and okwesibili Ingonyama Trust vela isekho. That's why la umhlaba senalungelo from June 20 ngoJune satshelwa ngethemba abantu basukuthi asena umhlaba waphinda futhi last year uRamaphosa wabuye wathi umhlaba wonke osenatalo wakhe akusekho nkosi lakho umuntu onomhlaba. Umhlaba udayisiwe, yonke into idayisiwe ngoba amajaji onke lawa akhokhelwa kudala amajaji hayi manje. Lento kaZuma yamacala kunezinto unxamalala umpresident Zuma azaziyo. Ngiyakhumbula sine conference eZambia ngo1978. Kwakukhona noMbheki ebuya eLondon. Ukungena kukaMbheki ukuthi athole uxhasa ibhazari yokuyofunda eLondon babe no Tony Blair. Umuntu wa arrange leyo nto wayekusasa advocate manje lo say advocate Pretorius lo evidence leader kwilokho ku State Capture Commission. Uyena futhi advocate Pretorius esekuyisaso owa arrange ukassassinate ejele ka Steve Biko. Then le London uMbheki mebuya uGibson Makhanda wayeweta ehotela abuye apolish icathulo professional lo ekuthiwa Mandela owaklonwa. uMandela lo wayelokhuza epolisha necathulo ikaMbheki. That's why kwabalula kuMbheki uma esefuna ukungena kwipresident wamthethe ngicela wehle kodwa ke uzokwehla ngedignity. Ngo1998 ngiyakhumbula ukuthi abantu ke basakhumbula. Manje kunezinto eziningi bafuthe ningazazi nina ukuthi siyathula ngoba thina esaziqinisa sifunwa nawo ama-comrade azafuna ukusibulala. Asikhuluma into engekho. uNxamalala ngibe naye eSwazini ngaze ngasuka eSwazini ngaya eTanzania. Before ngiye eTanzania ngaya eZambia eLusaka. From Lusaka ngabuya ngaya eDar es Salaam eTanzania ecampini eyayinkulu sinobabu Oliver Tambo. Ngaze ngasuka ke ngaya eMongoro. From Mongoro ngaya Arusha. Kuningi ke ngeke ngimchazele khona kodwa ke mina hayi angifuni ukunikhohlisa ukuze kushintshe izinto eziningi seyishintshe wona lamaqabane lamanye sasizabalaza nawo sikuma exile ayefuna ukusibulala mase sibuya ngapha. uWinnie Mandela wathi ma-comrade eshawe MK musana ukubuya bengakanilungiseli imfuno zenu badlala ngani. Kuthe masifika la makuwina ukhetho ngo1995 uMandela wasitshela ukuthi uyasidimotha ayisekho lelithi umkhonto wesizwe ufuna ukuthula. Yinto eyayiplaniwe. Kuthe makusuka kubonakala ukuthi hayi uMK manje ukhona wayesethi ke uHarry Gwala ma comrade naye lokhuzane uthambe sesithengisiwe. Kodwa uHarry Gwala wathi ma comrade hambani niyobamba imoto zemali niyiphindiselele mani senizophila kanjalo ngoba senidayisiwe. uNick Batman lo weSpringbok Security kwakuthi umeqasha wayifuna labantu bomkhonto wesizwe. Imajority yabantu beMK nababethreada kwiMK baqashwa kwaSpringbok naka G4S. Abantu kufanele bazazi lezi zinto ukuze suke lapha njengoba noMK ungadingeki uzohlupheka kunje. Uzohlukaniswa ka4 khona kaSiphiwenyanda khona uMK ekuthiwa RET neRET ihlukaniswe ka4. Abantu abazazi lezi zinto. Kwale kudingisela uBheki Cele mesuka le elokhuzene lamuntu. uBheki Cele uhambe baleka sazi ukuthi uhlushwa ama-SP ewuthishe lamuntu noma kaThembeka Ndlovu Sidudla. Kanti uBheki Cele wafike wathengwa. uBheki Cele ukuthi asidayisa bheka ukuthi emakhempini kwenzakalani. uSenzo Mchunu wayeyisades makakazi abe yi-ANC ufakwe lapha wayotshalwa. Baningi abantu abatshalwe ku-ANC kodwa sasikhuluma ama-comrade afuna ukulwa nathi angasifuna. Lento ye-flow crossing kwahlalwa phansi kwathiwa no akube khona i-flow crossing so that ku-ANC kuzoba khona laba bangewona ama-original member e-ANC bangene nge-flow crossing. Ngo-2007 uNxamalala benoNkosinathi Nhleko bayiqeda leyo nto.